uma ekade ichaza ngoba bengingekho ku live ithe u2000 rand oka cold drink noma one ngoba u2000 rand was clear. There is a video engayisendela yona even sengibhukhile lapho kade ngikhona. Iyazi ama processes zonke kade kwenza nama IDs even abazali khona into ababeyenzela yona baze bayenzele approval kwaze kwafunakala iPTO kwabambe iPTO yayingakwazanga ukwathola emakhaya yaze yanginika inamba kamama kunento esasiyigijima nayo ingane kwezinye izinto ezayiphathelene nayo. Nginawo futhi even ngisho amaphepha aleyo nto leyo ukuthi kwangesikhona nje kuphela okunye ukuthi kuyanarratewa noma kwenziwa izitori. It was straight and forward and I declared it even kuvala ngomhla ka3 udaba la 2000 rand we uzothi stepeka ngoba uyafunda shem nawe la mina ngithi nje asikunike umnqamla juqu ukhokhe lo 2000. I-Clean Governance is pledging to help you. We will offer you to do what is right, 1,000 rand. I donate because we believe something must be done. You need to also pull yourself up. Umuntu iphutha lisemntwini lixhoshwa libhekile. Wenza iphutha, accept the mistake. Don't even try to explain ukuthi kwakwenzekani ngasikhatsini. Own up. Uyabona mawusuku suyivala indaba uvela uthi nje ngiyaxolisa bafowethu ngoba ukuchaza silalela into oyishoyo ngisho athiwa iyiqiniso kanganani akasekho yophinda understand ukuthi okushoyo ikona kuyikupho kuyikona kona. So own up, go and raise 1,000 rand. Ngicela imali uyikhokhe back by Friday. We are saying as Clean Governance si pledge 1,000 rand. And I strongly believe mina nomngami angijayezo akukhulumi mina ngedwa Miss Mops, my beautiful wife, we are assisting you as a fellow South African, as a person owenze iphutha njengabanye South Africa. Sanbon ninjani siyaphela yeah noma siyaphela ngicela ukuphawula ngizokuhlala kakhulu isikhathi Clean Governance no ngiyabonga thanks ne the only advice that I can give ubhuti Miyeza ukuthi sometimes singabantu abamnyama we don't appreciate fanele yenziwa uThamara kumele ukuthi isiNdebele sithi isiziba sinyela. Uyabona lesi siziba sinyelayo azi ukuthi nakusasa uzosidinga. But ke le 2000 akhuluma ngayo ngicela ukuthi Miyeza ungithinte esayidini mina myself I will pay it. You'll give me account number yakhe ngizomtransferela. I will give you a proof of payment and then umnike and then before move away from kuyo Thambara because of she think she's very smart and she's not smart. Mina I will say it direct. She's a fool. No, ake ngize la doc. I2000 rand wasn't a problem. But into ngiyayibonga futhi ngiyamukela ama offer nakumbomvu nakuwe doctor. Kodwa ingane yaphenduka. Yathi ingane yayisikhuluma ngobugebengu nenkulumo engaqondile. Lento ngayichaza 2 times mhlambe ngoba iyawasha ama voice note ngayichaza 2 times kade ngisebenzisa imali yami nandekani zami ngilwela wena kuyicampaign ngigijimela wena uvume yona futhi ingaqolwanga I sent one call kuyona straight and forward so ngiyayimangala nje yonke lento leno ukuthi ngaze ngayideclare futhi yathi bonga sihleli sonke kuyipanel ngabo ngomhla ka3 ayikhombisanga ukuthi inenkinga ka2000 rand lo okhulume wa declare noma yathi khona into engayibonisisi kahle noma eyisolayo eyishaya amakhala and ngiyayithanda lezi inkulumo ngoba zishisa kanjena nje ayikho imali ethi uMiyeza uyithathile noma ibhajiwe kuMiyeza uyena umuntu mhlambe kade obe reluctant ngezinye zezinto. The thing that was a problem also it was a declaration ngophela imali ayifaka esikhwameni ngane yakuvuma ukuthi izothembeka to do something ukuthi yenzelwe something. So
into mhlawumbe ukuquestiona ezinye zezinto ukuthi kwenzakalani kanjani mhlawumbe yabo lento ngangithi ngiyenza ngifuna ukuthi uclean igama emphakathini ukuthi fine kwenziwa kwafaka into engaka isikhwameni esingaka nakho kumyeza wabuya la yeah doctor Miyeza, just a simple advice ne ngicela ukuthi nawo umuntu o-advisayo umuntu in public ungafaki amagama wabantu phathi igama le whoever akhulume ngayo you understand because of loyo muntu never even in public you understand it's very dangerous uyabona nale mali le athi uyitholile it can end up in a situation ukuthi uzokhokhela amaloya ngayo just for defamation of character because that person will end up acting you understand uyabona if loyo muntu uyenze personally kuye wathi ngifuna imali kanje but ungathi ubani uthe kunobani uyathanisha igama lomuntu but it's not a problem mina i-problem into engani-advise ngayo ukuthi isiziba siyele ngoba kusasa uzofuna ukuphuzela kiso naleyo mali efakiwe whether it's 70,000 or something izophela naleyo mali and enye mina into engikwatisa kakhulu ukuthi akasakhulumi ngendlela right ubonisa ukudelela no appreciate you understand but leyo I see problem 70,000 is nothing I think it's one of half of my salary I don't have a problem that 2,000 just send me a account number yakhe mina ngizoyibhadela leyo 2,000 then move away from here and please there's a stop lento yoku explain each and every time ebantwini I think ulife ukugcina angezi lonto leyo doc nganguvalela umnyango angezi lento yokuchaza ukube ngumuntu ochazayo noma uthanda ukuthi ayiveze ngabe ngithatha wonke uWhatsApp wami nama conversation wonke engizowafaka la ngibeke ukuthi hayi la kwakusuka la kuyapha ngikwazi ukuthi ngenze ngaleyo ndlela kanjalo kodwa nje awu hey bantu sanibona ubani okhona la ufanele ukukhuluma ngiyaphila ufanele salelisiwe uyaphila cha uDoc ukhulume kahle bese sikhuluma iqiniso Miyeza I know ukuthi emini besigila la lokho sikubuza imibuzo sikuhleka yabo but mengabe besikhuluma iqiniso usisi lo akekho grateful yabo so I think lento esho uDoc ukuthi mhlambe usungayivala ngoba manje usubukeka sowuwena wedwa nje umuntu oso wrong la kuyo yonke into I think uyakhohlwa ukuthi ubani kade beminayo lalela sanelisiwe lento ngizoyisho nje ngoba kanje futhi iwa mention lamagama abantu engana into kuzoqala icampaign it started kumalume nomgibe ngikhuluma nabo on WhatsApp kuzoqala lento le into ngishiya icampaign abafowethu engengikwazi ukubiza amagama ngishiya icampaign early ngoba I was the first person kwaba khona abantu abanginqunqayo ukuthi no awukwazi makuhlehla wena uzodemotivate abantu I came back strong and then ngatshela ibandla ukuthi bandla likwazi ukuba weak noma likwazi ukuba kanjani but nje angaze ngibone ngiyaqala ke lokho yabo lokho nje okwenzakalayo kusha ngiyakweshaba futhi kuyangiqala kuyangicina but ke indlela nje yokuhamba empilweni bangabukhulu kodwa ngci nawe Miyeza yes ngci mana sane into engifisa ibalekile clean governance ukhona ngifisela ingane ngathi ngaphepha ibe right nje kuzona zonke lezi insuku lezi ingathikaziswayo lutho Nkosi yami ngoba ngeze ukuthi kuthiwa number 1 enemy nanoma yini ongayehlela what ishuthi yonke the back sengithandazela leyo nto leyo nje kuphela ukuthi since kusana lezi iwombe ngathi ngaphepha nala ehamba khona noma ifly airport iphephe ngoba hayi bandla ngoba ngiqala ngisho uku-attend inkantolo olangalelo No. Don't worry about that. Don't worry about that. We are here to defend you. I'm a lawyer. Don't worry. I'm here to defend you. Yabona sometimes it's not like ukuthi baningi abantu abafaka imali and baningi abantu abakubona ukuthi someone she's unfair. You understand? Yeah. Anything that will happen to her, it doesn't matter who. At the end of the day, we are here to defend you. Don't worry. You know, I'm an attorney. I don't care about her. She can even hate me or say something about me. The only thing which is zibasiyela. Ungena bo life ebusuku ngabo 11. Ubungena bo life ebusuku ngabo 11 because of yena. And then yena she think ukuthi she's very smart.
She's not smart. She's a fool. Hey, But I'm an unscholar. They are always like that. What doctor Ama-nurse I was kukhona blocked they are even abantu abaseyinhlizweni zami yazi ukuthi awazi le nto leyana ukuthi abantu abazi ukuthi le nto iyangicompromise kangakanani and remaining strong yabo umuntu omubi noma umuntu vele kodwa mina ngiyakunderstand akhe and nobody knows the truth yayona yonke lento le except mina nomntwana omunye umuntu engayikhuluma nje into eceleni ayifakaza mhlambe ngiyangibona ukuthi abazi kahle kahle umuntu ukhuluma lokho asuke kuthatha noma lokho asuke kuzwile ngaloso sikhathi leso abantu abane understanding ebrief ilento ezane thina sobabili but ufuna ukudeclare lokho ngizwe kuthiwa laphana kunamanye amagama abantu abalento zanayo angenayo mhlambe nobhaobha kuthiwa bafuna 5,000 rand. I even questioned myself mangizwe ukuthi uBhaka made it very clear futhi akasiyena umuntu ongena noma yena nganoma uyamazi ukuthi kanjani ukuthi yena ubona wonke umuntu into yeah but futhi ukucacisa lokho into ezana dividing tactics so akayitholate unless kunento ehlanganisa wonke umuntu ngoba yena usebenza ngabona bonke abantu cabanga sekuthiwa mayebhadala u5,000 ngokuthi wenzeni ukuthi amanye amagama like funa sikwakwazi ukwa-clearisha phambi komphakathi ngoba suke sifaka nathi okunye sinayo inkinga noma singayichazanga ukuthi kwenzakalani ngasona siphi isikhathi awuthi ngimbekele kancane ngiyawisho ukuthi lento engizoyisho uzoyazi uBhaka he can fly from here to America and go and eat Nando's bese abuye back mawiskola uzokwazi he can go to America and go and eat Nando's and come back. We know Bhaka. Anyway, it's fine. And lentombazana ayazi ukuthi wabeka impilo yakhe engozini. If you remember you came endaweni la ngihlala khona washo impilo yami isengcupheni because of this thing kaThamara. Ngahlala phansi nayo ngak-advise ukuthi no, ngehlisa umoya. Today uzokubona ngathi usiphukuphuku kodwa ke Sindebele sithi isiziba sinyelwa. One day uzokudinga whatever imali athi uyitholile or athi uthanisha igama lakho. One thing into engimele ayazi noma ingaba yi70,000 wakhiphi 1 rand akusese yi70,000 she must know that. Thank you. Nkosi nama okunye nje idlule nje